Yabona-ke yiso lesikhathi okumele usisebenzise ukuthi ubone abasebenzi bakho ukuthi bayindlokweni kapenda. Hayi mina nje ngenza lokhu uBanele ade kuyenza. Yabona ukuthi kuyisiko labo vele ngale ndlela bayijabulele ngayo le braai. Makhosi ngiyazi ukuthi ngimemile kodwa ngicela ukuthi ungangizwa kabi. Ma ukuthi umndeni wakho uzobe khona lapha kule braai angicabangi ukuthi namele ngibe khona. Hayi cha. Phela wena ufana nelungu lalomndeni. Ukuthandana noBanele. Fanele nje ube khona nalento ukuthi ule umndeni wami ule hayi ngijabulisa mina. Kodwa phela ngithi ubukhumbula ukuthi abantu bebangazi ukuthi bengithandana noBanele beku ayanda kuphela. Nawe-ke manje ngoba usuyazi. Yabo nayo ke into ifanele siyiqondise thina. Ngiyacela mahlobo ukuthi namhlanje ntambama uhambe nami sodle dina ekhaya ngibethule emndenini bakwazi nje ukuthi ubani. Bakwazi idina kanjani manje? Awucabanga ukuthi lento izokuvusa amanxeba? Hayi Ungcwaba uBanele. Lutho. Badlali bazokuthanda. Ikakhulukazi uMakhumalo. Umuntu ongozokuthanda. Ngizafuna ukumkhombisa ukuthi nangu lo muntu owaqoqa uBanele. Manje? Okay. Ngizohamba nawe ngicela ukuthi ungilinde ngoshintsha. Okay. Kulungile. Ngizofica emotweni. Okay. Ciao.